Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kuyisixazululo esimangalisayo ekubeni khona kokudla nasekulweni nobubha ngokusebenzisa ezolimo. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu akusibo nje ubuchwepheshe, kodwa kuyindlela ezinzile ezwini likaNkulunkulu nasekuphatheni kahle nesixazululo sobuchwepheshe ukuhlomisa wena ukuze usebenzise lokho umdali akubeke ezandleni zakho kanye nokwambula ngokugcwala kwesithembiso sikaJesu sempilo echichimayo. Imithunzi yezithombo. Kuyindlela elula ukuthi umlimi atshale izithombo kunezimbewu, kodwa ukuhlela, ukwakha nokulungisa izindawo zezithombo kumele kube ezabalimi asebenolwazi olunzulu ukukwenza lokhu. Ukutshala izithombo kuyinto enhle ngoba imifino ijwayele ukuba ntekenteke uma usaqala ukuyitshala, ngakho-ke udinga indawo encane kunendawo enkulu engahluma izitshalo ezincane. Uma izithombo sezifinyelele kumasentimitha ayi-7 kuya kwayi-10, usungakwazi ukuthi uzitshale emhlabathini wengadi yakho ngale kokukhathazeka ngokuthi azilingani. Imithunzi yezithombo ingaba khona emhlabathini oyindunduma noma emabhodweni azo. Kubalulekile ukuthi la amabhodwe abe nezimbobo ezikhipha amanzi ngaphansi kwawo. Indawo lapho uzobe ugcine khona izithombo zakho kumele ibe iphephile nokulula ukufinyelelisa amanzi kuyona. Umthunzi ubalulekile lapho uqala ukutshala izithombo zemifino yakho. Ungasebenzisa amanethi, amasaka, amahlamvu amasundu, utshani bokufulela noma izinduku. Ukuma kwendawo yakho kumele ikuvumele ukuthi umuntu akwazi ukuyichelela abuye akwazi nokuyinakekela. Ibe amamitha 2. Bheka ukuhamba kwelanga lapho kukhona lo mthunzi bese wakha umpheme ozokwazi ukuvikela izithombo uma lishisa kakhulu. Umpheme awube banzi kunengadi ukuze izithombo zihlale zivikelekile emisebeni yelanga engaba yingozi kuzona. Khumbula, kubalulekile ukusebenzisa izithako ezifanele lapho uqala ukumilisa izithombo ukuze zibe nempilo. Sebenzisa okuxutshanisiwe okuwumhlabathi okungaba yi-1/3, okuwumhlabathi omahadlahadla nakho futhi kube yi-1/3. Ukufaka imvunde osefiwe nawo futhi ube yi-1/3. Izithombo ezisendaweni eyindunduma. Yakha indunduma ibe amasentimitha ayi-100 ubude, amasentimitha ayi-15 ukuphakama, kuye ngokuthi udinga izithombo ezingaki. Bheka isahluko sesibili nengxenye e-4 kungu-2.4. Faka amasentimitha 5 omhlabathi oxutshiwe ngaphezu kwalawo ogabiwe endundumeni. Manzisa umhlabathi ngokwanele. Cindazela umhlabathi oxutshiwe ngeplangwe. Sebenzisa ingaphambili leplangwe ukucindezela isentimitha elilodwa ukuya phansi emseleni. Ukuphinde lokhu njalo emasentimiteni ayi-10. Faka izimbewu amasentimitha 5 noma usebenzise ibhokisi likamentshisi ukuhlukanisa ukushiyana kwezimbewu ukuze izimpande zihlume kalula uma usuvuna imifino. Uma usuqedile ukutshala, mboza ngomhlabathi oxutshiwe kodwa ungawugqishi phansi ukuze izithombo zimile kalula. Amabhodwe ezithombo. Amabhodwe ezithombo anomphumela omuhle ekuhlumeni kwezitshalo, okungadingi ukuzikhandla uma uzitshala. Zonga amanzi, zibuye zibe nezimpande ezizinzile ezilekelela ekumeni kahle kwesithombo. Enye indlela yokukhulisa izithombo ukuthi usebenzise isitsha samaqanda kunokuthi usilahle noma lokhu okuwuqwembe olusala ephepheni lasekhishini lokusula izandla.
Ngaphambi kokuthi uwasebenzise lawa mabhodwe ezithombo, wamanzise ngebleach ukuze kufa amagciwane kuwona. Gcwalisa lamabhodwe ngomhlabathi oxutshiwe bese uyacindezela ushonise phansi ngesentimitha elilodwa bese ufaka amanzi. Kwesinye isikhathi ungafaka imbewu eyodwa embobeni bese uyayimanzisa ufake umhlabathi oxutshiwe bese ususa konke okunye ongakudingi. Ungacindezeli kakhulu umhlabathi oxutshwe uma usanda kutshala izithombo ukuze zikwazi ukusheshe zikhule. Bhala isithombo uphinde ubhale nosuku owasitshala ngaso, izintini zika-ice cream ukuze wazi ukuthi yini oyitshalile. Ukuchelela. Imvunde enomhlabathi oxutshiwe ezitshalweni iba nomswakama kanti nompheme owumthunzi ulekelela ekutheni izitshalo zihlale zinomswakama. Ukuchelela kanye ngosuku usebenzisa ikani lezandla kuwusizo ezitshalweni, kodwa kungaba kuhle ukuthi ukwenze lokhu kabili ngelanga uma izitshalo zisendaweni eshisa kakhulu. Qaphela ukuthi awucheleli ngamanzi amaningi ngoba lokhu kungakhinyabeza izitshalo zakho. Hlala uzibheka izitshalo zakho ukuthi zinomswakama ukuze usheshe ubone uma sezidinga amanzi. Ukuzethula endaweni ezingayijwayele. Ezinsukwini eziyishumi ngaphambi kokuthi usisuse isitshalo sakho, qala ngokuthi uziveze elangeni elinamandla bese uyehlisa ukucheleleni. Lokhu kuba lula uma usebenzisa amahlamvu amasundu, uqalo noma utshani bokufulela njengomthunzi wezitshalo ukuze ilanga lingene ngqo ezitshalweni zakho. Ezinsukwini eziyisikhombisa kuya ezinsukwini eziyishumi ngaphambi kokuqala ukuzethula endaweni ezingayijwayele. Lokhu kwenziwa ngokuthi unciphise ukuzichelela bese uzibeka endaweni enelanga. Ngosuku lweshumi susa umthunzi ongamaphesenti ayi-30. Chelela ngesigamu kunalokho okujwayelekile. Ngosuku lwesishiyagalolunye chelela ngokujwayelekile. Ngosuku lwesishiyagalombili chelela ngesigamu kunalokho okujwayelekile. Ngosuku lwesikhombisa chelela ngokujwayelekile. Ngosuku lwesithupha ungacheleli nhlobo. Ngosuku lwesihlanu susa omunye umthunzi ngamaphesenti angama-30 kuze kube no-1/3 womthunzi osele. Kuchelele okujwayelekile. Ngosuku lwesine akuchelelwa nhlobo. Ngosuku lwesithathu kuchelelwa ngokujwayelekile. Ngosuku lwesibili akuchelelwa nhlobo. Ngosuku lokuqala siyachelelisisa, sisuse izithombo sizifake emhlabathini. Izithombo kumele zibe amasentimitha ayi-7 kuya kwamasentimitha ayi-10 uma sesizifaka emhlabathini. Uma usukhipha izitshalo emabhodweni azo, yiba nesiqiniseko sokuthi unefosholo elizokusiza ekukhipheni izimpande ezanele ebhodweni lezithombo. Izithombo kumele zihlale emthunzini kuze kube uyazikhipha usiyozifaka engadini. Ithuluzi eliwusizo yileli elinjengesando esapulangwe esibiza ngokuthi i-double stick. Ungalisebenzisa ukumba imigodi lapho uzofaka khona izithombo. Lesi sando esiyipulangwe, i-double stick, kumele sicije bese sivuleka kakhulu kunesithombo. Kodwa ungasenza sibe usayizi abaningi abaqondile abamise okukahlamvu uthi noma bagobe. Izithombo ezinkudlwana zona zingaba nalokhu okuyisando lepulangwe okuthe xaxa ngobukhulu. Imifino itshalwa emakhaya ungasebenzisa lezi ezingamasentimitha angama-20 kuya kwama-30 ezenziwe ngenduku yomshanelo weceke.
Faka isando esiliplangwe i-double stick emhlabathini kube sengathi uyasigulufa ukuze ungaphazamisi imfucuza engaphezulu komhlabathi. Cindezela lesi sando esiyipulangwe emhlabathini ukwenza umgodi owudingayo. Uma usususa izitshalo kwenye indawo uzozifaka emgodini, yiba nesiqiniseko sokuthi azikho izimbobo zomoya phansi kwezimpande ngoba lokhu kungakhinyabeza izitshalo zakho. Faka izitshalo emhlabathini bese umbambatha ngesando sepulangwe ngokutshekile, ugqibe umgodi uqinise ngasezimpandeni. Lokhu kuzokwenza izitshalo zingene kahle emhlabathini zivimbe nomoya ezimpandeni. Imbotshana esale emuva kokukhishwa kwesando esiyiplangwe ingavalwa ngonyawo, ngesandla noma iyekwe kanjalo ize izivalekele yona.